Hayi bo. Uyambuza bafo lokudla qhamuka nakho. Hayi ngiyasebenza mina. Hayi bo ngiyasebenza mina. Wakhona nje ukuze uthathe umoya ngane zami nesibindi baba. Wezalo. Uyangazi mina wezalo. Umoya lo muntu lo ufakwe mina emsebenzini kamasipala. Nami mina ngimthengele ukudla lo muntu. Hayi afike nokudla. Ngayifesela mina Nkosi yami ngayifesela ngayiqashela. Hayi bo. Wezalo. Umoya ngane zami. Wezalo. Umoya ngane zami. And ngiyamthanda. Wena futhi uyayisa. Ukuthi akuphanqe nayo le ndoda yakho. Yazi ukuthi akuphanqe kwayinayo le ndoda yakho le. Sengize ngathola. Dadewethu ngicela usumthatha umuntu wakho uhambe naye. Ngiyaxolisa nasana. How? Umuthanda ungibamba nini? Umuthanda ungibamba nini? Ngibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ngizivakashele ubhuti uzosichazela kabanzi ukuthi ungane ezekhethe ukufika la ekhaya kule show. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela wazi kabe nesibongo nala sokhona. Okay. Igama lami nguAyanda ngwakamjola. Okay. Ukuhlala kwami ngike eMlazi kaF. Okay. Amakhaya kephi? Amakhaya ake Mzumbe. Mzumbe. Ukhulele kuphi? Ikhulele eMabheleni. Oh, okay. So ngicela ungiqale ke ekuqaleni la uhlangana khona nomuntu wakho bekungiphi unyaka futhi naphathana kanjani and inhloso zakho zazithini ngaye lo muntu lo oze ngaye namhlanje. Okay. Unyaka uqala kwami uhlangana naye sahlangana Okay. khona eMlazi kaF. Uqala kwami sihlangana yonke into ayi right. Okay. Ngekho lutho inkinga. Uze kube manje sesineminyaka o5 sithandana. So emva lokho usisi igama lakhe uZama. Usisi besinako wathatha ifoni yami nami ngiphatha ifoni yakhe. Okay. Ngithe bengena efonini yakhe ngithi ngiyayibhekela ngiyayicofela ifoni yakhe ingena nkinga ngoba naye eyami beyicofa. Khona ubhuti oseve ngokuthi umfana kaDoti. Umfana kaDoti. Usisi usebenza kubi kaDSW. Okay. Le ecosha khona uDoti. Benginako ukuthi bengivuke ekuseni ngimnike i-morning tea. Kuhambe isikhathi bengithi ngiyamvusa ekuseni nge-morning tea hayi seyabonga. Ngiqale nami ngibe namadatha ukuthi hayi ngoba yonke into yethu phakathi kwami naye beyihamba kahle. Yabo. Hayi ngiphinde ngiqhubeke ngibekezele ngiphinde kudlule usuku ngithi ngiyamzama aphinde athi yabonga. Hayi bese ngiba nensolo ukuthi hayi khona into engahambi kahle la. Yabo. Hayi bese kuba khona umngane wami waseMlazi kaF bese ngiyakena ngithi mngane wami nginenkinga la lo muntu engibambisene naye sekunokuzenzela izinto engingaziboni kahle. Yabo. Bese ethi umngane wami ngizokusiza mina khona abantu abasebenza kwi-Black Life ngizokuyisa khona. Yabo. Njoba ngila ngidinga usizo kahle hle ngosisi angikho kahle bengithi ngiyathola kunomuntu angijithela naye osebenza kamasipala and sekunokuthi afike no plastic nje sidididi engazi baqhamukaphi ngoba bese sibonisane ngikwazi ukuthi sikwazi ukuthi so cross sekunoqhamuka no plastic engazi baqhamukaphi bengithi ngiyambuza athi hayi imali yakhe kuma savings. Ngithi na imali kuma savings kanjani usana 4 months uqalele kulo msebenzi. Yabo. Hayi ashone le nale. Engibona lento ukuthi ayingiphathi kahle ngosisi lo. Yabo. Njengoba ubona efonini kubhala ukuthi umfana kaDoti. Yeah. Ikhona conversation oyitholile? Ikhona i-conversation engiyitholile and
i-conversation yabo kuno heart. Kuxoxwana. Kuxoxa wona bayoqala i-conversation ngabona besashelana engathula ngasho ukuthi hawu kodwa usisi ngendlela engimthanda ngayo sengangenza into kanje. Yabo. How come ukuthi usisi uyazi vele ukuthi niyathindelana amafoni nekhululekelene kodwa angadelete ebazi ukuthi uyathinta ifoni yakhe? Awucabangi mhlawumbe ukuthi maybe bekuyindlela zokuthi akutshengise ukuthi vele usenomunye umuntu? Uyacabanga umuntu wakho uyazi ukuthi uyayithinta ifoni yakho, so whenever ngathiwa khona into oyenzayo I'm sure ungadelete. Uma ukuthi khona i-conversation besashelana shuthi into yakude leyo. Akuyona into yamanje usade baqala kona ukushelana. Yabo. Awucabanga ukuthi njengoba engayidelethanga mhlawumbe bekuyindlela ukuthi uyibone? Ngiyacabanga impela ukuthi iyona ndlela kade ngitshekisa ngayo kodwa into engithusayo akukho kubade ngeke ngimenzele kona and bengenza ngamandla onke ukuthi ehlezi ehappy. Umuntu kanjani mhlawumbe if engajabulanga ngesenzo esenzekile uyakhuluma nawe ngaleso sikhathi ngokukwata noma uyilo muntu lo oyithulelayo uthi mhlawumbe uma umonile athula ngasho lutho uzugcina unganakanga nawe mhlawumbe into oyenzile nje nothi ngoba nakho ubuhloso ukuthi uhethe yena kodwa nje uthola ukuthi iphutha vele sonke siyawenza amaphutha. Umuntu kanjani? Yena uzama umuntu othulayo isikhathi esiningi. Mhlawumbe khona into owayenza wangakutshela awucabanga kanjani? Ayikho njengoba ngisho-ke ukuthi ayikho into bengwagada kakhulu amaphutha njengomuntu engibambisene naye nokuthi ehlezi ejabulile kodwa ngendlela enze ngayo ungithusile ngoba ngendlela engimthanda ngayo. Utheni nabantwana? Abantwana babili. Okay. Uyabanakekela kahle? Ngiyabanakekela kakhulu kahle yabo. Yena? Naye bebanakekela kodwa sekusho wena ukuthi uyamnakekela kodwa yena? Yebo ngiyamnakekela kakhulu. Ngiyamnakekela. Bengenza ngamandla onke ukuthi ehlezi right. Uma uthi bowugada ukuthi kungabi khona iphutha elenzakayo pho yini mhlambe ngokucabanga kwakho yini engadala ukuthi angene kwenye i-relationship ekubeni unawe? Ngixakekile-ke nami noma mhlambe lokho ade ngithi ngimenzela kona kumanelisi. Okay. Ngixakekile ngempela ngoba bengenza amandla onke noma ngingenawo amandla atheni kodwa lokho okuncane bengizama ukuthi akwazi na ukuthi ajabule. Uvelile ekhaya lakubo? Yebo sengike ngavela ngabonisana nabazali bakhe bathi asasinika isikhathi ukuthi sihlangane naye sibonisane njengabantu abanezingane. No sengisho-ke kukhona mhlawumbe sokwakhipha kubo mhlawumbe noma amalobolo noma inhlawulo? Ngivele ngonyaka odlule. Okay. And ase eqala nini ukukujolela? Uqale manje nje njengoba esanda kuqala ukusebenza na4 months. Okay. So ngokwama-plans wakho owawunaye ngaye izinto ezinhle ongifisela zona njengoba usubona into kanje ukuthi usenomunye umuntu usamisele ngokuqhubeka nazo noma mhlawumbe uyamshiya? Bengizimisele kakhulu ngokuqhubeka naye. Into ade ngizoyicela kuyena bengizocela ukuthi phakathi kwami naye lo muntu angishithela naye acacise ukuthi uthatha abantu ngoba manje lento iyangidla iyangihlukumeza kakhulu. So if ethatha wena usazaqhubeka nibe right? Bengangithembisa nje ukuthi soqhubeka la esasigcine khona ngoba ngiyamthanda kakhulu singaqhubeka. Angithi uyazi ukuthi umuntu uma ekonile wamxolela kawodwa uyaba naso isibindi sokuphinde futhi athi othi mtshontshe noma ngangibamba okusala azongixolela because wake wangixolela naphambilini. So uxola kuyena akuyona into enzima. Uya-understand ngisho? Yeah. So mekuthi niyadlula kulento le aphinde into eyodwa futhi ngoba nakho ebheka ukuthi wena vele uyixolist usazophinda uqhubeke futhi naye. Akulula ngoba lento engimenzela yona bekungenzela into elula ukuthi
akekho umuntu ongenawo amaphutha emhlabeni. Emhlabeni kufundwa ngamaphutha. Okay. Bekuthi uyaqhubeka-ke obese kufika le ngikhathala khona. So ukuthi uthandana nomunye umuntu mangabe esola kangako aphinde abuyelene nawe ukuthathisa ngokuthi kuyiphutha ukuthi nje kuqala nje unikeze omunye umuntu owesilisa inamba ubunayo umuntu othandana naye futhi osekwavela ekhaya futhi osekuphila abantwana abawu2 bonke ngisho 10 nabantwana abawu2 so ukuthatha njengokuthi kuyiphutha Ngokwami ngikuthatha ngokuthi kuyiphutha ngoba akuyena umuntu engimazela ey'ntweni ey'bhedayo. Hey, bazwana inhlanhla losisi. No, kulungile. Ngixhumanile-ke naye. Ukhona, uhamba nomunye umuntu. So, ngicela ngesikhathi sincane ngikhulume nabo. Mese-ke ngizothi mase ngiqedile, mese ngiyakulanda. Okay, ngiyabona. Ngiyacela usondezele wona. Sanibonani, niyaphila? Yebo. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lesibongo nala usokhona. Mina igama lami nguNhlanhla. Ngisuka la kaMashu. Okay, sibongo bani? KwaZungu. Zungu. Yebo. Okay, sesibanini. Uzama ngwakamiya ngisuka eMlazi ka-F. Okay, emakhaya-ke. Wakhaya se-Richmond. Oh, so ngicela ukwazi-ke la nahlangana khona, bese umuphi unyaka futhi nje niphathene kanjani? Hlangane kulonyaka ngoMarch. Siphathene kahle Nkosi yami. Okay, ngiyamthanda kakhulu. Kakhulu. Yini lo ikhonza kakhulu ngaye? Yini lo ethanda kakhulu ngaye? Ngoba uyangijabulisa. Okay. Yabo uyangikhipha, angenzela into e-right, ngijabule nami. Unabo abantwana umfice nabo? Akaze angitshele. Hawu, wayengazi uyiqala ngokubheka lokho. Ngakambuzi nami bengafuna umqina kakhulu ngokuthi. Ukhona umuntu wesifazane umficile empelweni yakhe? Hayi. Mina ngazi ukuthi yimini umtshela kanjani. Okay, ufona nanoma inini mawufuna? Yebo, ufona noma inini. Kodwa kwesinye isikhathi le ngihlala khona ngibuye ngishawe network. Oh, ugesi uyahlupha uhamba njalo kwesinye isikhathi mengangithuni ngamtshela ukuthi cela u-understand. Uhlala nobani ngale la uhlala khona? Ngihlala nomndeni wami. Oh, okay. Okay. So, but ngicela ukwazi yini le eyakuthatha kakhulu ngozami? Uhluke ngani nje kwisifazane nje sisonkana? Why ukhethe yena? Uzama. Nganginawo umuntu engithandana naye washo ukuthi sisahlukana naye. Okay. So ngithola Uzama ngambona emsebenzini ezofuna umsebenzi because ngisebenza mina kamasipala ngidrive truck yakhona. Okay. Kaduti. Oh, okay. So mangimbona sake sixoxe ngicela namadudu ukuthi ongiphe isikhathi sithi uxoxe nje nawe yonke lento ngikhiphe. Silempo sayiqala nje esumngane. Sagcina ke sesithandana naye. Okay. Sisebenza kandawo. Unabo abantwana? Cha naye. Oh. Okay. So Uzama wathi mayifike empilweni yakho wathi unayo umuntu noma wathi cha? Wathaka naye. Okay. Abantwana? Nakhona akaze ngitshele ngengane. Akaze kutshele lutho. Lutho. Okay. So athina ama plans mhlambe eminyakeni ezayo yini oyihlosile enhle ngozihamba uyimisele ngani? Ngiyimisela kakhulu ngawuzama because kulesikhathi nje ngithandana naye lesisincane ngenaye ngimbone umuntu oright. Ngiyimisela ukuthi ngiyovela kubo ngibuze nje ngekubo ukuthi kuyisimanje uhlala nobani because mengafiki lo nkulumo leyo naye. Okay. So ngifisa kodwa ukuthi ngikhulume naye ngimbuze into kanjalo hambe ngiyovela kubo ngenze into efanele. Oh. Akekho umuntu mhlambe azalwa naye okwazi ukuxhumana naye waze nakuphela nje. Ngazi umngane wakhe nje oyi1. Umngane kuphela. Yes, akasebenza naye emsebenzini. Okay, la ehlala khona uyakwazi uvakasha? Mengakazi because isikhathi siningi ngibona emsebenzini or noma ngithinta efonini mengifuna ngithi akeze kumina sihlanganisa mona. Okay. Zama unabo abantwana? Awu. Yini kube nzima ukuphendula? Cha na sisiwami akukho nzima phela. Bese ngakayikhulumi leyo nkulumo naye baby. Kodwa abantwana nginabo abawu2. Akaze angibuze naye futhi nami angikaze ngimbuze. Awunankinga ukuba stepfather?
ngoba ngithanda yena ngeke ngibe nankinga nokubona iy'ngane zakhe ney'ngane zakhe ngizokwazi ukuthi ngiyi-provide njengoba ngiprovide yena. Oh, okay. Ngiyajabula. Ngisafisa ukuthi siqhubekeni sixoxe kuningi ngisafisa ukwazi ngani. Kodwa kwamanje ngifisa ukuthi ngindlulisele isipho. Ngicela ukuthi nisukume nibheke ngala khona ngizokwazi ukuthi ngisilande. Ngicela ukuthi nisembezele isipho. Ziyakhala manje. Ngisembezele isipho usibheke ngala. Ngicela niphendukeni, udadewethu ahlala ngale, umfowethu ahlale ngale. Udadewethu uhlala ngala, umfowethu uhlala ngale. Hamba kahle bafo. Ngibonani njengamanje? Ngibona umoya zami. Okay. Phela. Umfowethu umuntu wakhe la ngishithela. Dadewethu, Yebo. uba wengane zakho? Yebo yena. Nisathandana? Yebo siyathandana. Hawu. I thought you said uhlangane nomuntu wakho ungathandani namuntu. Cha phela sisi wami inkinga ngingachaza. Inkinga ukuthi bengazi phela nami ukuthi uzofika lana. Oh, akakuphetheni kahle baba ingane zakho. Ngiphethe kahle. Khona la ishotisa khona. Cha. Okay. Mhlawumbe ngabe sikuphi isizathu sokuthi uqale obunye ubudlelwane ekubeni usakubudlelwane naye. Apha nami kebe ngithi ngiyayigangela bengazi ukuthi uzongibamba. Nami phela bengifuna ukuba right ngibe nomunye umuntu emsebenzini. Oh, Njengabanye abantwana kanti naye uzongibamba. ubhalile-ke uhlelo lisumfulani umuntu wami ngoba nakhi ubonile kona ukuthi khona into ematasa nayo. So bese efuna ukuzibonela nje ngobuso. Ngamehlakhe. Approve ukuthi okay shuthi lento ayibonayo shuthi iyona vele. So ngiyazi khona imibuzo afisa ukubuza yona umlalele nje ngicela ukukhuluma naye. Ngane zami. Yebo. Ngicela njoba sela uthatha isinqumo ukuthi kahle kahle phakathi kwami nobafo ukhetha abani kahle hle. Ucacise lapho. Nawe yazi. Uze nami inhliziyo yami ikwazi ukuthi ikhululeke. Ngoba manje lento ayingiphethe kahle. Nawe yazi nje ngikhetha wena. No. Angithi uyabona imali ndoda. Indaba vele wona uzoqhamuka la uzofuna ukuthi uzokhethwa la. Bondodo. Umoya ngane zami. Umuntu wami nje mina lo muntu ngiyamphakela lo mina ufika nokudla endlini. Hayibo. Bafo Uyambuza bafo lokudla qhamuka nakhe. Ngiyasebenza mina. Hayibo ngiyasebenza. Wakhona nje ukuze uthathe umoya ngane zami nesibindi baba. Wezalo. Uyangazi mina wezalo. Umoya Lo muntu lo ufakwe mina emsebenzini kaMasipala. Nami Mina ngimthengele ukudla lo muntu. Hayi Afike ngayifesela. nokudla. Ngayifesela mina Nkosi yami ngayifesela ngenzanga ngayiqashela. nami ngalo. Hayibo. Wezalo. Umoya ngane zami. Wezalo. Umoya ngane zami. And ngiyamthanda. Wena futhi uyayisa. Ukuthi akuphanqe nayo le ndoda yakho. Ngiyamthanda. Yazi ukuthi akuphanqe kwayinayo le ndoda yakho le. Yindaba ukuthi wamfaka emsebenzini uchazela. Mam, akenze akhethe lokhu atshelwe kona ukuthi akhethe manje. Mina Ngibona ukuthi lokudla angene nakho endlini usazongena nakho. Mina ngayifesela ngayiqashela. Kwayimina ngakwenza mina lokho ukuthi uphele kwawona lo msebenzi. Lungile nami ngimhlanganisela ngindoda nawe. And ngiyamthanda. Angikhulumi nawe. And ngiyamthanda. Angikhulumi nawe njalo. Enza njalo awukhethe. Ngikhethe mina ngithanda baba ingane zamade ngahlala naye. Mina Hayibo nangikwaze manje nje. usebenza ngenqaba. Hayi ngayifesela mina. Ngikukhipha, ngikujabulise, ngikuthengele izinto eziright. Nami bekuthengela ama perfume ngomholo wami. Eyizona. Hoyibo. Unesibindi baba. Hoyibo. Awunesibindi. Isibindi sane manje wena. Hawu. Uzothengela umoya ngane zami Lo muntu ngamshela lo muntu emsebenzini akazongitshela ngawe mina. Hayi unesibindi. Akazongitshela ngawe, akazongitshela ngengane zenu. Kahle hle uthi ungiboni kwamina.
ufuna ukwenza njani? Yazongibona, uyangicika baba, yes. Yazi mina ngiqeni mina ngishiya la mina nginishiye nobabeli ngihlupheke mina. Ngiyamthanda vele. Oh. Yazi ngicasula wena. Akukubona nje emehlweni wami uyanginyanyisa. Yabo man, ngiyaniyeka, ngiyathula ngilalela usisi sonke into azoyisho njengamanje. Nini indaba yenu ngizohlangana nani ade vele ngisola lento. Kunini? Sisiqhubeka. Ade ngangisola. Mina ngiyayeka indaba labantu mina manje. Kunini? Ngizodila nani emnyango. Ngithola ke egcineni. Awuthi ngithola. Sengize ngathola. Dadewethu ngicela usumthatha umuntu wakho uhambe naye. Ngiyaxolisana sana. How? Ngithanda ibamba nini? Buka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani. Ikhona ke la sigcine khona njengamanje. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.